Okay, guys, sanibonani. Part 3, which is the final part of ukugila kwami ngifana 50. Kodwa ke guys, engicelayo awucomment phela evidweni yomuntu ungalayikanga ngamabomu nje tap love noma ulike ebese uyakhomenta. Naye ke indaba ke guys. Kwangathi siyaxhumana ke nomfana ona 50 ke. Hayi ukuthi umfana ona 50 ushilo ukuthi una 50. But you know those big guys othi uma umbuka ukuthi no lo akuyena umfana nje labafana abancane laba abangangathi ababa 90s yabo. Abafana laba abama 80s early 70s late yabo umfana ona 50 uyambuka nje umuntu uthi no. Hayi ke guys kube ngathi siyaxhumana nomfana ona 50. Abe nakungifonela ngitsheke video calls nami ke bandla guys ke ngangiyishimeli so angakwakufanele ngim-attende ngiqala nokubona umuntu oattendana kanje lo muntu nasebusuku mephuma nje kaMlungu uyangitshela meya kaMlungu uyangitshela mekwenzekile wavashelwa mavalwa amajita kwakhe uyangitshela yonke into hayi awu kodwa zenzani lezi impuzane awunazi imbuzane zenza ingane phambili kwami alright ke guys kuba ukuthi ngelinye ilanga ke siyahlela ukuthi hayi asibonane ke hayi umfana na 50 afaka imali ngihambe sihlangana naye eThekwini hayi ukuthi kuyokwenziwa eThekwini siyohlangana nje sibonane sixoxe ever since sagcina singaxoxanga phela ngalokho sesazana efonini most of the time again afaka imali athi woza gibela ngithi mina ngeke bakithi itekisi angiyithandisisi ngizocela ukuthi angifakele imali ya petrol ukuze ngizoboleka imali imoto kuma ngize eThekwini athi hayi no it's fine sihlangana eThekwini ke nomfana na 50 afake u2000 rand guys mawusuka eMthwalume uya eThekwini mhlawumbe upetrol 500 is enough ukuya nokubuya afake u2000 rand hayi anginankinga nami guys njengobani ongayithanda imali ngithembeke futhi ngihambe ngekuyena mafika kubuye nobuza hayi ke sizodlaphi hayi nami ngisho ngithi angazi but ama restaurant engeke ngiwabone na ku social media nakuphi alapha ku Devonport ku Florida ntonto nathi hayi anginankinga just sihlala kuGoogle wakho sizobona ukuthi siya kuphi hayi ngihlale kuGoogle hayi ngithanda inyama ke mina guys sihlale kuGoogle hayi sihambe siye kwenye restaurant ke bizayo ngicela ungayisho sagcina siye kodwa eMhlanga hayi sihambe simhlanga sipaka imoto yami somehow eDurban around the town sihambe imoto yakhe hayi imoto kamfana na 50 sihambe naye sifike sidleke hayi kodwa noma ngingayisho i-restaurant it's fine sa eTenantenda eMhlanga sadla guys mina ngiyayithanda inyama ngathi inyama ngabuya wathi hayi kulungile ke bengifuna ukubona nje ngiyajabula ukuthi siboye nakahlahle nami sengimqomile kodwa ke angikalikhiphi yabo sibuyele back eThekwini sithatha imoto ke ngithatha imoto ngibuye naye ahambe aphinde sihlele futhi ukubonana akanqeneke umfana ukuthi angibuze indaba ungangifoneli ngithi mina hayi awukaze phela ungikhulula ukuthi ngikufone noma inini okunye angikaze ngijwayele ukuthenga airtime ngibona nge-airtime ma200 airtime 100 rand airtime ma200 ngibona nge-Capitec money in hayibo anginankinga ke ngiyamukela ke shem mina hayi ngihambe ngelinye ilanga okay bese siloke sibonana up until si decide ukuthi okay ake sibe ne-weekend together okay athi bheka indawo around Durban mina anginankinga ubheka indawo around Durban but ngenza sure ukuthi if ever ngimove kukhona umuntu oyedwa ngizomtshela either one of my sisters either a friend of mine yabo ngizotshela nje umuntu ukuthi ngisendaweni ukuthi uma sengifikela ngiyakhona ngisende location just for i-safety yami nenamba yomuntu le ngiyanikezana ngayo futhi kulungiswe ngimtshela ukuze mangiba nenkinga yabo hayi ke ngibhukhe ngithola endaweni athi ngifuna endaweni nesap ene breakfast ibe ne dinner ngithi oh it's fine hayi ngifuna ngithole web guys angikaze ngigule kanje ukubona uma uzogula ugule ngalendlela yokuthi
ayikho into ozoyenza ngeke ukwazi ngisho ukukhwehlela ukhwehlela ubuya khona la kufanele uye khona hey ngigule guys sengifakelile umuntu umfana na 50 imali sengibhukile usefakile imali petrol and akalenza iphuso lokungafaka ngaphansi kwa 2000 lokufaka ngaphansi kwa 2000 ufaka imali nje ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngibe right bengifike eqale kunaye ngimlinde because he's not far around Durban yabo ayike guys ngigule ngikhumbula kahle kwaku January 6 if I'm not mistaken ngigule mangigula ngimtshela ngithi angikho right but sengifikile eThekwini but angikho right ngalendlela le akuthi angithanda ukusho ibandla lo mfana ona 50 unebandla akhonza kulona we ukuphuza ukubhema nani engavumelekile yabo nje ngimtshothi ngiyagula ngisaya kudokotela workshop mangifike workshop kuthiwa hayi odokotela balapha efloor bani nalapha yangifike komunye kuthiwa hayi akafike ngiyabonga ngiphinde ngiyukele phezulu lapha akakoclass khona umuntu udokotela lapho ngimthole kudokotela athi nje udokotela ukuba isikhathi seCovid ngabe ngithi une Covid ngime ngibuka isimo sakho ngiqhaqhazela guys ngiqhaqhazela ngijuluke ngimanzi hayi umfana na 50 afike kangifice sengisendlini iki ngimtshela ukuthi ngisendlini ngise room number 1 athi nayo okay it's fine ngimtshela ukuthi angekho right mangifika umfana na 50 asho ungiphuthuma nama kuphela ngisho 30 minutes ngela gazi uyazi moka ujovile ngathi ungalalo ayini igazi asho ngiphuthuma embhedeni ngithi mina ngicela ngiphe noma 2 hours ngithi ukulala then mangivuka sizobona ukuthi mhlawumbe yini engenzeka nampela ngiyafuna vele kade ngalamba mfana na 50 vele athi lalela sisi ngisho mina umkama akayenza into yenzayo yama timetable ngiqale ngivula amehlo ke manje yama timetable kanjani manje kuze ngiyagula lo muntu yabanaka ama meds ngemshuthelile ngijulukile ngimanzi kwenzakalani adinwe ngibona ukuthi uyashikile ahambe athi ngiyabuya behamba ngazi ukuthi akabhema kaphuzi mina uyazi ukuthi ngiyaphuza but angimfihlelanga ukuthi ngiyaphuzela Nkosi yami kodwa ngeke ize ngiphuze benginayo obvious just to respect him aphume mebuya abuye namawayini alasa amabhodleleni abuye nogwayi i20 noma i10 angazi but oke boxini abuye nanto ethi vapor inamafaka ama flavor asa so guys isifuba sami ngathi bekugida izangoma sibuhlunguni kule fever nanginale flu kule flu engikuyona isifuba sami sibuhlungu into akazi uyibona niyangizwana hayi ngithi ngibona umuntu engimdingayo bafethu la alright guys ngiyaxolisa khona umuntu ebengembona mhlawumbe lo muntu engimdingayo yabona indaba kwakhe eduze nomgaqo kuyinkinga hayi ke umfana una 50 avela afika phafuza ugwayi la endlini hawu ngithi ngiyamkhuza ngithi mina mfethu nginenkinga yesifuba sibuhlungu isifuba sami yabo nje mobhema ugwayi uthi ngizoba nenkinga kwabe ngiyixobengo angazi kuphi lapha kubrinjolo hayi wangiqala wathi nje ufana na 50 lalela sisi wena ukwazi phela wena ungitshela ukuthi uyagula wena kade ngakondla wena kwade kwawukuthi hayi ukuthanda izinto shembe wena ukuthi uyagula ngeke phela ugule manje sesibhukhile sengispenda imali engaka ngawe kanjani mina ngisho umfazi wami mina akaza nginikeza timetable ukuthi ngilani naye noma athi uyagula nje uthi akaguli vata hayibo ngisamanga zoyela mfazi angimazi ushadile iringa akaza ayigqoka akaza ngitshela lutho hayibo wasesuka lapho umfana wavele wasuka waqoqa ngokwakhe wangishiya namawayini nogwayi ngazogwayi ngizowenzani wazi washiya imali ewukheshe u2000 wathi usuzozibona masu right mzozwa ngawe ngihamba mina ngiya kuMasibanibani hayi ngisala ngimangele guys nangomuntu engilaqaza angazi ukuthi ine wrong ngo2 hours engikucelile ngaze ngasho oqala ungifihlela ukuthi ushadelwe okokuqala nje lokho okwesibili yebo nami ngiyagula but beke ngisakwazi bezoba ngathi ngiyamqola if ever ukuthi ngishintsha ama plans ukuthi sihlangane because ngazama ukufolela ehotel kwathiwa no ngeke basakwazi ukupostpone because sekuseduze sekuyi short notice ebafethu wangigila umfana na 50 emva kwalokho ngathi ngiyafona blocked bafethu ukuthanda